Sanibonani, my brothers and sisters, nabazalwane abasindisiwe bonke, abobaba nabomama. This is a special announcement engizoyenza namhlanje kuseni. Kune account yami. This is my second account. Kune account yami ebhalwe Apostle PL Nkosi. I-account yami leyo. Ngizo announce ke namhlanje kuseni ngenxa yesambulo, ngenxa yama revelations alethwe uBrother Enigma evela kuKristu, noma alethwe uKristu ngoBrother Enigma. Ngizo announce ukuthi ningaphinde ningibize ngoapostoli. Angisiye umpostoli. Nginesizathu, because leli gama ngalithola kulamabandla okuthiwa kuphunywe kuwo, of which nami I strongly believe ukuthi uKristu noMoya Ingcwele kudala wathutha kulawo mabandla, sekwasala abantu abathwele nezinto zama-mermaids, izona ezibusayo, uwona umoya obusayo. Ngalithola endaweni e-wrong lelo gama, and ngiphilile nabaprofeti. I know imikhuba yabo eminingi, I know izinto eziningi, nofakazi obuningi, izinto engizibonile engingazisho la ngabaprofeti. So akukona ubufakazi nje buka Brother Enigma kuphela, ezinye izinto zakhona ngizazi personally. One ke, umpostoli ilabo esizwa ngabe eBhayibhelini, abakhethwa uKristu ephila nabo. Abanye kabapostoli, angisho ukuthi abekho, angisho futhi, ningangizwa kabi, ma-apostoli kaNkuluNkulu, the apostles of God, abakhona abayibiza ngabapostoli, ningangizwa kabi, angilwi nani, angilwi nani. Ngiyazi ukuthi bakhona oapostoli abakhona, but okhona wangempela weqiniso yilo okuze uKristu kuye, wazembula, wayesemnika leligama ukuthi abe nguapostoli, hayi uapostoli ogcotshwe umuntu ethi uzwe ngoKristu. Obami baqhamuka kanjalo, kwaqhamuka mzalwane thizeni or a leader thizeni or a false prophet thizeni, yathi, "You are an apostle, this is from Christ." I didn't receive that name from Christ himself. So ke bazalwane, I denounce that name. I am Brother Luther, kuphela lapho. I'm no pastor, I'm no apostle, I am Brother Luther. Ningibize kanjalo la ningibona khona nje, Brother Luther. Two, if uyangifollowa because uBrother Enigma kunezinto ayishoyo ohambisana nazo, ezinye awuhambisani nazo, ukuyi platform e-wrong, ngoba uma sesikhuluma ngalezi zinto oyithandayo ongafuni ukuziyeka, uzongijikela la ku TikTok bese uyangixheka, ucommente kabi. Hamba uyong unfollowa uphume. You are in the wrong platform, you are following a wrong person. Two, if ula uzokwenza amahlaya, ungifollowela ukuzokwenza amahlaya ngenxa kaNkuluNkulu nangezinto zikaKristu ezikhulunywa la, hamba uyong unfollowa. Angincenge ma followers, angizuzi lutho ngawo and angibhekile imali. 3, ngiyaphenduka bazalwane, njengoba nibona nje bengiyithanda kabi le kite, ngibiza ke mina ngefade or high taper or intona ngazi, bengigunda la emasayidini, ngishiye la phezulu, ngitrim, ngitrime, ngishintshebe. Never again niyongibona nale khathi. Nanku umshini wami nginawo, ngizosusa inwele. Kuthiwa masigunda asiphumule inwele ilingane or isigunda impuculo, singatrimi at all, kulapha encwadini kaDeuteronomy. Kodwa ke ngoba usiyazi, ngoba thina abazalwane abasindisiwe sihlushwa yilokho, yingakho si divided nje, sazi kakhulu. Ithi inceke kaNkuluNkulu irefera ku scripture, nawe hamba uyothatha esinye esizophikisa lento eshiwo ilenceko. Siphikisana ngama scriptures, akasekho ofuna ukuzwa nofuna ukulalela omunye, ngoba nobani uyibona egcotshiwe, ebiziwe, especially fuze abantu balalelena, bangalalela omunye. Mayedelelekile nje, cha, akaveli kuKristu. So bazalwane, ngiyaphenduka kube amaringi. Niyabona amaringi leke bazalwane, ngangiyithanda kakhulu, ngashada ngayo le. Ngubaba ke, ngishadile by the way, ngashada ngayo. Lawa amanye lawo niwabonayo ke amaringi, bengiswenka ngawo, bengingathwele ngawo, bengiswenka ngawo, awokuswenka. Ayikho inyanga engaya kuyo yafike yanginika iring yathi esithwalo, cha, bengiswenka ngayo. So ke bakhona, ngiyazi bakhona bese beqalile la abanye bethi, "Hey, siyakusola nceko." Ugenqa abantu ngale ring. No, ama ring okuswenke uyathola komakham. Le ngangishade ngayo yase American Swiss, nalenenye engathi grayish yako American Swiss. Ngiyaphenduka, angiphinde ngiwafake. Asiphendukeni ke bazalwane, that is the message. Ngiyaphoxeka, ngithola ukuphoxeka nokudumala okukhulu ukuthi nabazalwane namakholwa nabefundisi ebesibathembile sebabhizi basupporta abantu abayibiza ngothisha la ku TikTok. Bawubasupporta, niyobheka izinto zikaThixo kwi dictionary. Since when did we start looking for the things of God kwi dictionary? Ngoba izinto zikaNkuluNkulu zitholakala ezwini, izinto zikaThixo zitholakala emthandazweni, ukubuza kuMoya Ingcwele bese ziyambulwa, not kwi dictionary. But nize niyibone ukuthi senisiku-line wrong ke manje, senihamba ne dictionary, anisahlolizwa, nisathandaza, senilalela ukuthi i dictionary ithini. Phendukani bazalwane. Manje uyavula iTV, isikhathi esiningi amakholwa abonayo nanka amablukwe, izinqa engaphandle, ilust nje, spirit of lust sika Jezebel, kuhaliswa amadoda kodwa ikhola liyakholwa. Bayasiculela igospel kodwa hey, ama makeup, sebengobhabi, amadimoni asemkhathini, amaweave. Uyoba nini natural? Uyohlukana nini nezinto zasolwandle nezinto zomkhathi uKristu angazifuni? Ngoba uKristu njengoba kunika lezinwele nje, ukuthanda unje, wakunika for the purpose ukuthi wena why kumele ube nje. Kuyoba nini uzenza India, uzenza ama-China, uzenza umlungu? Kuyoba nini uyifake? Ngoba ma ukulezi izinto uyifake yekhona. Kunomzalwane la kule platform, kule account yami ya TikTok, othuke inceku kaNkuluNkulu ngenxa nje yokuthi ithi akuphunywe kulamabandla. Manimbheka umakeup urujile, akuyena, uyifake, akuyena uqobo lwakhe. Mayengasusa leya weave, asuse leya makeup, nizombona nanguyena nje. Kodwa ngoba usebandleni, kodwa kubusa the mermaid, the Jezebel spirit. That is why kuphuma ukubola ngomlomo, bese sivika ngezwe lithi uNkulunkulu ubuka i-inside, ingaphandle akanendaba nayo. No bazalwane, asingabi bahle ngaphandle, sigijimela uba bahle ngaphandle bese siyabola ngaphakathi. Ungamane ube muhle ngaphandle nangaphakathi, and iba muhle ube natural ngendlela uNkulunkulu akudale ngayo, uhlobe ngezwi likaNkulunkulu, hayi ngezinto zako Jezebel. Ningamane ningibize ngehlathi, ningithuke kanye naye ubrother Enigma. Vele seniqalile ukungithuka, anginendaba. Ngikhetha ukuba ihlathi, ngikhetha ukuba iforest. Angicengi uku-invitewa esontweni lakho ngizoshumayela. Angilambile, angishumayelela umnikelo, ngishumayela ukuthi abantu baphenduke baye kuKristu. And angizile ukuzophakamisa ibandla elithile, kodwa ngizophakamisa ibandla likaKristu, okuyilabo abagcina intando kaNkuluNkulu. Sengivala, lithi izwi likaNkuluNkulu, nibafundise ukugcina konke. Mawilikholwa elithi lokhu ngiyakuzwa, kodwa lokhu hayi, lo mzalwana akasho khona, ebekhothizwe khona into wrong ngawe. Phenduka, you need deliverance. Amen.